Kuzoba uBen 10 nabo bonke abasebenzisana nabo, ngoba ungabona umuntu evelele nje usuke engayedwa, kusuke khona iy'nsizwa nomndeni abambisene nabo. Bashanele ihlombe nganza kwethu, niphinde nishaye ihlombe kakhulu kule nsizwa uMnguni odlala phakathi kwethu njengamanje, uSminoff. Awuba wethu, hayi bafethu, khiphe i-album eshisa pe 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 pe. Ayeye Sminoff, ayeye, hey, upha elamanyala itos. Angazi ukuthi bezothi upha kwaliphi. Mina-ke ngingu-president of the Bhinca Nation, ngiyaxolisa ungasikhumula isigqoko phakathi kwenu, ingoba as a free man in South Africa right now, njengomuntu owaboshelwa amanga, waboshelwa amatulo, ngithi the war has just begun. Imini umholi, imini ophethe iSouth Africa yonke, akekho ozosixhaphaza. Lutho. Imboni yamatekisi mayesekwe. Kakhulu. Abafowethu benza umsebenzi omkhulu kangaka nje, uphi ungqongqoshe wamatekisi nongqongqoshe ka-transport KwaZulu Natali? Bahle kabi makuthiwa bandiza ngama-helicopter bayokholetha izidumbu ey'fe emgwaqeni, kodwa makufanele bezoncoma bebe sentweni enhle kangaka, abekho. Hawu ke. Base FNB Stadium bayobuka iChiefs idliwe imgodoyi. Lezinto ezinja ziyakhala manje. I'm saying this as the commander in chief, ziyakhala manje. Ayikho insizwa eshangane, insizwa kaZulu, fusak lokho ku-actayo, fusak. Yebo, njengamanje kanza kwethu, emveni-ke kwensizwa yakwaGubede lapha uSibinofu, asikwazi ukubambezela ngey'nkulumo namancoko, kodwa siyabonga ensizweni ey'hlelile. Mfoka Sikhakhane, nawe siyabonga ukulokhu usondele njalo ey'nsizweni. Ngelinye ilanga kuyoba khulu lokhu esikubonayo, ngoba kukhombisa ukuthi kumbala wemboni yokuthi ayiyona lento echazwe emphakathini, ngoba inhloso fanele niyazi, inhloso yokuphuca abantu abamnyama amandla la bonakala ekhona ukuze bawabhoncule amandla bese bewisa kuhulumeni ukuze osopolitiki bentshontshe kahle. Ayikho into e-wrong eyenziwa imboni, ngoba inkinga zinamaphemithi, zinani nazi zinani zinani. Thina sokhuluma uma sidala, sinendaba, asabi kufa, asabi uhulumeni, asabi mongameli, asabi premier, fusak. Ziyakhala manje. Hey, njengoba ngigqoke kanjena nje, angidlali, ngizosuke ngishaye njalo. Ngiqala ngani nje njengamanje bafethu, asithethele umuntu encane sobingelela, ebingelele umuntu encane, libingelele igagu laseNingizimu Afrika, abingelele umfana wekhalakhala kaShafuza, abingelele umzukulwane webhova lakathikathika. Ngibonga kakhulu, awu mfana uNkomgodole. Yebo. Ubaba wakho wakurobha, washeshe wahlehla. Kodwa